Nakuba bebahlanu abasolwa abagcinwe esitokisini ngezinsolo zokuba nesandla ekubulaweni kaSenzo Meyiwa, kubukeka sengathi yakholakala ukuthi kwabe kuyisenzo nje sobugebengu futhi abasolwa bazenzela konke ngokwabo. Kunezinsolo ezithi ukhona uNgqondongqondo okunguye owahlela ukubulawa kukaMeyiwa. Umndeni uthi laphuma igama loNgqondongqondo kulesigameko kanti laqinisekiswa nanguNgqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele. Ngiyakhumbula la ngonyaka odlule October yes uMinister uBhekicele wafika ekhaya wasitshela ukuthi no banjiwe abantu aba5 bavalelwe syndicate uMr Bhekicele washo ukuthi ukhona umastermind and wamdalula angeke ngize ngisho so manje kuyasixaka ukuthi emva kwezinyanga ezo5 still lo mastermind akaveli and uNel beshilo izolo Mr Nel beshilo izolo ukuthi lo mastermind bekumele ngabe uyavela namhlanje kodwa akaveli but ke angithi mina ke sijabulile ngoba khona la sekhona kwangempela July njengoba bezohamba be High Court sizothola lento. I-AfriForum esekhaleni ekushushiseni kuleli cala ithi kuyidumazile ukungaveli kwalowo onguNgqondongqondo kuleli cala nakuba iNPA yethembisa ukuthi inobufakazi obuqinile. I'm very disappointed. I've now established that no new arrests been made. I'm very critical of the fact that no arrests been made. We thought that in October, when we appeared last, that there was enough evidence in the case docket. I had a briefing from the police and police management. They've indicated to me that they've collected even more evidence against the mastermind. So I'm very disappointed that the mastermind has not been arrested. Abamangalelwa kuleli cala umzika uhlalelwa Sibiya, uBongani Ntanzi, uMthobisi Mncube, uMthokoziseni Maphisa kanye noSifikuhle Ntuli. Kanti ke bethweswe icala lokubulala, elokuzama ukubulala, elokuphanga behlomile nokutholakala nezibhamu kanye nezinhlamvu ngendlela engekho emthethweni. Icala seliyoze libuyele enkantolo ngomfumfu abasolwa basengaphakathi esitokisini.